Sibonge bafethu uMandla lo wabuthelezi sila eBhamani namhlanje esizakele special school la kuzokwenziwa i-Expo Career Summit. Right coach? Yes. Mangithi Expo Career Summit. Yeah, right. Sure. Sizokwenza i-Expo Career Summit ke la. Lesi special school whereby isikole sabantu abaphila nokukhubazeka. Indawo ke le isizinda nje esihle semakhaya uhulumeni wakha le ndawo le ukuze kusizakale izingane zomphakathi ohlukahlukene. Ngabe waseZululand wasemkhanya kude umixile nje la. Umhlathuze baningi abantu abahlala la. Silapha ke namhlanje ngihamba noBaba uNjilo weThemba Foundation, Baba uThemba Njilo. Ngihamba noMichael Jackson. Kuno Michael Jackson nizombona Michael Jackson. Akubaleke nje ukugqugquzela abantu ngoba mostly abantu abakhubazekile isikhathi esiningi noma baphila nokukhubazeka sibathatha kancane abanakelekile ngendlela ekahle lana ke isikole lesi uhulumeni asakhiwe ukuze banakeleke babe right futhi esengibabonile so far aba right indawo yakhona clean esibona nje kukhona zonke ke la izikhulu khona yonke iminyango ngibona noThetha ngibona kukhona nobani no Bricks Student Commission buka nje kuhle kanjani Michael Jackson babonisa kuyo yonke le ndawo ikhona ke neThemba Njilo Foundation le kuyiyona ke ngihamba nayo nanhla lapha enzansi ngihamba noMroza futhi dadewethu Rosa ukhona la ngaphakathi sizokhuluma nabantu sizokwenza ukuthi abantu bonke babuyele esimeni. Mina ke niyangazi ngidila kakhulu ne-crime, ngidila kakhulu no-drugs and substance abuse. uMandla ke lo okuyena ozothi ngikhulume nabantu ngibuyise ithemba. Ikhona yonke ke iminyango la ama-stakeholders akhona wonke la ayinqwaba. So stay tuned bafethu, kusazoba mnandi. Nisilandele kuma-social media lapha ya. Ungaya ku-Life in Prison, Life in Jail, ipage lami lelo. Ungaya kuMandla Buthelezi ku-Facebook, ungaya ku-Sensiso Holdings na-YouTube ngiyatholakala bafethu. Niye lapha ku-Sensiso channel uzongithola khona. Sibonga kakhulu ithuba.